ithuba lokubingelela abantu abasha nabadala abafundisi nabo bonke abakhona lapha egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu silele savuka usuku lokugcina lomkhosi. Ngiyacabanga ukuthi kuyezwakala ngasemuva mhlawumbe. Lo layino lapha ngemuva bayangizwa yini kodwa? Isibali ngathi ngizwa ngoba lapha egcineni abantu. Bathule ngiyangizwa lapha ngemuva egcineni. Oh, hayi ke. Kusho ukuthi kuyezwakala. Asibonge bazalwane okokuqala nje kuyi-leadership yethu ekwazile ukusihlelela le nkonzo yabantu abasha. Kwahlelwa lapha nalapha ya ngokwahlukahlukana kwey'nkonzo. Sincane-ke isikhathi esikhona la njengamanje kuyoshaya ihora lokugabana lesithupha. Kuyasho ukuthi kuyafuna sishesha ukuze sishiyele nabanye. Haleluya. Bantu abasha asimbonge uNkulunkulu ohambe nathi uze kube la sibizwa ngegama elikhulu ukuthi sibantu abasha. Kukhona nabadala kodwa yona indlela solokhu yinye azikakahlukani. Haleluya. Uma umuntu emdala ekhona la ubuya ebusheni naye. Abantu abasha bekhona la basuka ebuncaneni nabo. So uJehova emuhle ukhole ukusigcina kulezi igaba. Thina esithe kukhula saze safika kulesigaba esikusona. Wonke umuntu uyafisa ukukhula aze afike esigabeni leso asifisako ukuthi angafika kusona. Haleluya. Ukukhula ke ukhule kahle ngoba izinsuku sisiphiwa inkosi, kodwa nje ukukhula kahle uzenzela wena ukuthi ukhule kahle. Uzenzela kanjani wena na? Ngokuphila impilo efanele ngesikhathi usiphiwe. Haleluya. Uma ufuna ukuvuna isivuno esihle ekugcineni, nakelela isivini sakho ositshalile. Ungafune ukuthatha amadabula bese uexpecta ukuvuna kahle ekugcineni. Akunakwenzeka. Noma kungafuna kuqhamuka ingathi kuyenzeka but ekugcineni khona la izokushaya khona. Impilo esiphilako from kwi-child ministry kungcono ke lapho asikakaboni kahle siyalawula kuze kuma teenagers ayaqala amehlo ayavuleka. Size siyongena kwi-youth hayi lapho nama decisions sekakhona amaningi ongawathatha. Kodwa ekugcinene kwakho konke lwela ukwenza kahle ukuze uzovuna kahle ekugcineni. Haleluya. Wangenzi kahle isivuno sizoba bad. Ngeke size sibe sihle, sizoba buhlungu. Kodwa wenza kahle uzovuna kahle futhi. Haleluya. Sicela sike sikhulume kafishane. Ngendlela yomuntu omusha.
vulani lapha encwadini ka 2 Timothy chapter 2 sibheke ku number 1 so uqala ngeheading sithi kwehlayehla kafishane nje uthi kwehlayehla ugcine nje ku 3 bese ungifundela uverse number 15. Yes. Incwadi iphuma uPawula umpostoli waKristu Jesu ngekwenthando yaNkulunkulu lowethembise kuphila lokhu kuKristu Jesu. Yes. Iya kuTimothi umfanami lothandzekako. Akube kuwe umusa nebubele nekuthula lokuvela kuNkulunkulu longubabe nakuKristu Jesu inkosi yethu. Verse 3. Ngibonga uNkulunkulu langimkhonda nganembeza lomhlophe njengoba nabokhokho bami babenda emikhulekweni yami nangimbonga uNkulunkulu ngikhumbula imini nebusuku ngingakhawuli. Okay, enye translation ingaba khona? IsiZulu isiswati lebesifunda. Okay. Ngakho wena mntanami yiba namandla emseni obuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abazakuba namandla okukufundisa nabanye. Hlanganyela nami ekuhluphekeni njengebutho elihle likaKristu. Nangu uPawula la uyala umuntu omusha akayala umuntu omdala. Uyala umuntu omusha. And uPawula uyastora njengomzalwana nanjengomfundisi ustora izinto zakusasa kuTimothi kumuntu omusha. Haleluya. Ngoba uma sizofundisa noma sishumayela noma senzani siyastora kubantu abasha sibuilda abafundisi bakusasa sibuilda abomma bakusasa abazokwazi ukuqhuba lento thina sesinasenamandla. Uthi mntanami hlanganyela nami ezintweni zonke. Mntanami ngicela into engiyenzako nawe uyenze. Ingakho siyambonga uNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Siyoke sithande ukuthi sengathi singasizwa ngabantu abendlule ezimeni nabaphile impilo le abayikhulume ebantwini. 1 akukuhle akumnandi bafundisi ukuzokhuluma uyale abantu abasha ngempilo yobusha ungayiphilanga ungayazi. Kodwa into ebalekile ukuthi ngikhulume into enginemkhuzu ngayo nengiyaziyo wonke ama curves engidlule kuwona ngwasubmit kwabezemva kwami. Hallelujah. Amen. Uma uPawula estora kumuntu omusha impilo utshengisa ukuthi man ndodana hamba la ngihambe khona yenza into engiyenzile. Abantu abasha kulezi insuku badume ngokuthi banombuzo omnene. Uma kuthiwa kwenziwa so bathi why? And uwhy wabantu abasha yiwo lo ogcina ubafake engozi and awuthandeki awumukeleki. Why?
like manje kuba neinkonzo eziba khona zemshado thina sikhule kuthiwa ibhroko one side isketi one side kunombuzo kwabanenge why kwakungcono ke vele lesasikhathi kwakungekho amafoni kwakade nje kusebenziswa amakhamera kusho ukuthi ithombe kuthiwa singatholakala isithombe sensizwa entombini kanjalo nasentombini singatholakala ensizweni manje sekusebenza i-social network into efast ngendlela eyisimanga kuvele kube nombuzo makuthiwa ungakwenzi bese uthi umbuzo why ngoba angeke ngiye kuye not just ngiyabuka nje kanti kulo mzuzu umuntu uyaziloya yena wena self ubulala likusasa lakho kuneyintombi la the most yakhona kuvana kuba ngamantombazana okay ke neyinsizwa sikhona ezi ofremp indlela yokukholwa zithola abantwana esemtholela umntwana umthola le ngaphandle umntwana ashayeke ebesebuya athi angabuya la aqhanda okanye omunye wathi angakholwa vele wathola ingane ngaphandle kwesikhathi before isikhathi uma esebuya la noma eqale ekholwa aqale ahlupheke ngomntwana ngoba kumele ubizwe ngentombi wena ushadile ngithi so ekuhambeni kwakho ngenhlanhla thile ugcina uthola umshado khona la futhi wathola umshado khona la kunento ezokushaya yale ngane oyithole ngaphandle usemshadweni ingane yahamba yohlala ekhaya kini uthola nabazali bakho abasekho right mhlambe so ufisa ngathi ngase ibuya kuwena izobuya kuphi ngoba usushadile wena usekhaya elisha kunezinto ezisishaya ngenxa yokungazinakeleli masihambe endleleni bese ziyakushaya mase ikushaya lempilo yalengane ikufuna la ingane seqala ukwenyukela manje empilweni thothi nomkhwenyana lo oshade naye akayifuni lengane kuyanyuka ngibani vele ongavuma ukuhlala nengane ekungeyona yakhe bayixosana kwi100 wabantu thola ukuthi only 5% engavuma ukuhlala nengane ekungeyona yakhe bese kuba nombuzo uyithole ningane ngayithola kuna 15 years sibi isikhathi esiphila kusona siyakholwa sicela ukubekezela nokuhlala ekukholweni ukukholwa kuyabekezelelwa abantu abami qinisele uhlale uzwa ngathi kuyashisa mari usifundise uqinisela uhlale ekukholweni haleluya ake ngifundele encwadini kaGenesis chapter 3 umfundele uverse 7 nje verse 7 yes Emehlo abo bobabili ase ayavuleka batibona ukuthi bangcunu base batfunga emagcembe emakhiwa batentela kwekuvunula haleluya sibona abazalwane lapha ababili abahluleka kugcina umyalo kaNkulunkulu abaphazamiseka endleleni bangena la bangafise khona ukuthi bangangena khona nala bayalelwe khona ukuthi bangayi khona base bangena Adam and Eve iBhayibheli lithi badla isithelo uNkulunkulu ayethe singadliwa basithatha bona basidla
angisafuni ukulanda ukuthi kwenzakalani ubani lwezana sokuqala kodwa nje okusele bavumelana ukuthi asidliwe basidla sebezidlile isithelo lethi iBhayibheli amehlo abo asayavuleka makuvuleka lamehlo sekuhamba uNkulunkulu ukubona. Hallelujah. Amen. Once waleqa izwi dark or blue kunezinto ezizokwenzeka emzimbeni wakho, kunezinto ezingeke zihlale ngendlela efanele kodwa uzoyithuka usugijima lapha eceleni. Uma kukhonzwa uNkulunkulu ngomoya ngeke usezwa wena amandla okukhonza uNkulunkulu ngomoya. Bheka la ngalesikhathi badlala isithelo waqala ukwahlukana phakathi kwabo noNkulunkulu. That is why kwababiza ukuthi emva kwesono bahambe bayocasha. Nabezwe naNkulunkulu yeza bahamba bayocasha. Kunesisho esasisho umuntu omusha esithi umuntu uyinkosi ukuzazi. Makuthiwa umuntu uyinkosi ukuzazi, umuntu uzahlulela yena kangcono. Hallelujah. Amen. Bhekele lapha encwadini yeZaga chapter 13 verse 13 ugcine ku14. Umuntu uyinkosi ukuzazi. Umuntu unembeza wakhe yaphila ukhona ukuzahlulela yena kangcono. Yes, verse 13. Lowo lothelela livi utibulala yena, kodwa lowo lolalela imiyalo utiphephisa yena. 14. Imfundiso tamuntu lohlakaniphile tingumthombo wokuphila. Umuntu timchaza etingibeni tekufa. Sura madoda. Ikhona enye translation la. Makeba futhi. Odelela izwi uzehlisela ukubhujiswa, kepha owesaba imiyalo uyakuvuzwa. Sekuphelele. Ukufundisa ohlakaniphileyo kungumthombo wokuphila, ukuze kudedwe eziyibeni zokufa. Odelela izwi uzehlisela ini ukubhujiswa. Odelela izwi uzehlisela ini ukubhujiswa. Kodwa owesaba imiyalo, ukusaba umyalo ke awusabi phambi kwabafundisi, awusabi phambi kwebandla, usaba uwedwa, usaba uNkulunkulu ngomyalo awukhiphile. Hallelujah. Amen. Siphila phakathi kwabantu abasha abonakele. Imajority yabantu esiphila phakathi kwayonakele, kusemsebenzini, kuseyikolweni, ngisho emakhaya kuqobo sekuthiwa ukhe ebantwini but iTV nefoni yakho iyakulethela ama problems nikhona na. Amen. Into ekuthiwa ngumyalo kumele uyigcine. Enye into leyo ayikholula, inzima and kuyimust kuyimudi uyikhonile ke futhi uyizamile ngamandla akho onke. Mina angaze ngimbone umuntu okuthiwa umile uphondo ngemuva ngesizathu sokuthi ugweme izimfundiso zamanga noma ugweme ukwenza isono. Wazwamile uphondo bhekani isilimo. Cha. Kodwa always umuntu okhona ukugcina imiyalo, akulula ukugcina imiyalo, okhona ukugcina imiyalo kuba iqhawe lo muntu lo ekugcineni, akulula. Yize uzwa ngathi kwesinye isikhathi kuyashisa but wakhona ukugcina imiyalo uba iqhawe. Hallelujah. Amen. Hey, makwenzekile washada, hey, ubu strong bakho, i-character yakho
izoba ngumthelela nakubantwana bakho. Awukwazi ukuthi ungahlula impilo yobusha la bese uexpect ukuthi abantu abakho uma kwenzeka la uNkulunkulu akuphumuzi bona bayikhone. Kunezinto ezisishaya back sesilapha phambili njengoba ngeke ngasho ekuqaleni. Zisishaye bese kungathi ngamaloyo. Nikhona? Uthi umthethisa ingane yakho yenzeka bithatha ubaba wamunye umuzi lapha ya. Ubusu uyayicabanga ukuthi kodwa wena ebusheni bakho waphila kanjani. Hlungu phela leyo nto leyo. Uthi uyalingane yakho ucabanga ukuthi wena ebusheni wahamba kanjani basobe usushaya izindlela zakho. Uma ukhalo lalukwehlula ucabanga ukuthi abantu abakho bazalikhona njani. Wehlulwa ukhalo ulahle umyalo kaNkulunkulu ukutshele kahle umyalo ukuthi nayi indlela yokuphila nanku umyalo waphunyukelwa wakulahla naye uNkulunkulu. Yazike nezingane zakho netso zizoba senkingeni ekuphileni kwazo. Haleluya. Amen. Mfundele incwadi kaJobe. Jobe 31 verse 1. Jobe 31 verse 1. This one. Yes. Ngenza isivumelwano nami. Ngingabuka kanjani intombi la ukuba siyini isabelo elesiyakuvela uNkulunkulu phezulu. Hallelujah. Next. Ngenda sivumelwane nemehlo ami. Kuthi ngingeke ngibuke ngenkhanuko intombi. I made a solemn pact with myself, not to undress a girl with my eyes. Ah. How pretty. I made a solemn pact with myself, never to undress a girl with my eyes. Nikhoda. Uyazi niyawazi amehlo anenkanuko nacela uthando emntwini. Athi khona manje siphila esikhathini esimunyu. Lapho khona nabesifazane khona sebakwazi khona ukuzibika kwabesilisa. Bakwati ukutisomela. Awubhekela izwi lithi mina ngenze iagreement namehlo. Kuthi angiyombheka umuntu wesifazane ngelinye iso. Haleluya. Iso elinjani lokumheha. Ukuqaphela nje amehlo akho ubheka udade wenu ozalwa naye endlini. Ubusubheka udade wenu okhonza naye ukuthi ubabheka kanjani. Bakuyafana nokubheka na. Enikhumbula into eyodwa ukuthi omunye uyasidla isono angasifiki kuso physically. Asidle ngenqondo ngomoya. Kube uhlezi nje la unonkosikazi thina sikwazi ukuthi unonkosikazi. Ngiyakwazi lokho. Uhleli la wentombi unendoda asikwazi ukuthi unendoda. Ushadile asimazi thina ukuthi ushadile. Kuba nalesikhathi vele ebusheni bantu abasha sifikela noma ngabe ubani. Kodwa ke kubiza ubuqhawe nobudoda lapho.
hamba indlela yakho igijime ibenhle sengisho kwabakholwa kahle ekugcineni bese kuba khona ukudisturbeka kwengqondo isikhathi sokugana nesikhathi sokuganwa lapha ingqondo dark or blue iyadisturbeka yila khona azothi uTimotheo lapho balekela kusho uPaul balekela izinkanuko zobusha lethi fana nesihlahla mawukhuphuka umuntu omusha une focus une target kuthi ngifuna ukuyofika lapha ya mawukhuphuka uhamba ufike lesikhathi la uzodisturbeka khona ekhuphukeni kwakho esinjani leso sikhathi na esinatural omzimba wakho usho ukuthi yazi kufanele ngabe sengiganile uzuphakamise neminwa awu sengina 30 soloku kuthuleke kuthedu uthi ubheka nezinsizwe ezikufanele bona ngathi azikho bawuyintombi mawuyinsizwe uthi ubheka intombi ekufanele ubona ngathi ayikho efanele wena endiwokwazi lapho sekuqala isikhathi sokuphazamiseka endleleni yakho thina asibizelwanga hlehle ukuzoshada noma abafundisi sebeshumayelile bathathana abafazi nabayala abantu abashadile thathana abafazi nakhe imzinzalo yabantwana abasho kumuntu omusha kuwela labo asebavele belapho leso sikhathi thina sibizelwe ukukholwa nguJesu nikhona Amen. kunamaphupho dlamini angigeja asangigejile manje enganginawo ngisakhula ngingumuntu omusha ngigijima early 90s sikhuphuka nempilo yokukholwa the way sasikade sinamafulufulu ngakhona kukhonza uNkulunkulu udamana uhluphupa ukurepture uhamba uyaphezulu nikhona na Amen. ayi haleluya mangivuka lapho ngithandaza into longakazi uyibona ngithi angifune kusala sinye kaningi nje sinye isikhathi uphupha uyofika khona emazulwini kuculwa nendawo khona ukubhobokela khona ulo engilikhumbula kahle elethi ekhaya ezulwini kuhlatshelela uHosiyana liculwa ngesisuthu kuduma ngazi kwakwenzakalani kwisky phezulu kuhla ngifuna ukungena ngijoyina ikhwaya phezulu ngaphaphama ngacasuka ukuthi ngisaphaphama lo ngabe ngiyahamba Amen. yazi angazi sasinazi intombi ezasikhona kodwa sho enhlizweni kwakungosisi haleluya I remember ngesinye isikhathi silapha eSekunda it was 1990 sinabo Charles nabo bani lapha yana eSekunda oboy la sebalala safuna ukuthatha abantu abasha siyoshumayela nabo ePietretif basibamba abo pastor bathi man nithi niyapi sathi siye ePietretif siyoshumayela simafulufulu bathi okay ngizawuhlala njani ebhasini noma etaxini kwavuka engqondweni ukuthi hawu kanti kumele sihlale njani asikho lapho siseboyeni sazukhonza uNkulunkulu sesidiscover manje nje ukuthi ayikhona manje vele kodwa bakuyawuhlale kanjani but into esele engqondweni kwakukukhonza uNkulunkulu anyway umuntu omusha kumele akhuphuke nasi isihlahla azahamba vinjwa hayibo ungahambi ngaleyo ndlela sasivinjwa hayibo ungakwenza ukuthi sewuthatha ispeaker sewuya lapha sewenza ukuthi na into beyifuneka umuntu omusha ukhathalelo kwenkosi urasha isikhathi esingaziwa esikuye ngaphakathi ithi kimisivela into yomshado imdisturb umuntu omusha ingakho thina sathi nasifaka incwadi zomshado zahluphi intombi leso sikhathi
balibele kusikhahlela la. Why sikhahlelwe? Sifaka incwadi zomshado kubantu abangekho kulento. Ngoba inkonzo yomshado iqala ensizweni, ayiqala entombini. Hallelujah. Intombi ithola iblank kuze kuthi abafundisi basale usuthandaza ntombazana. Kudaleka into ebekade ingekho engqondweni yakho, usuqala ukudisturbeka ke endleleni. Lalela nike. iBhayibheli lithi oganiwe ukhathalela okwenkosi. And labo bantu laba bazabalusiza nya. Ngababona bagcoka kamnandi amasuthu ucabanga ukuthi indlela iyaflowa umnandi. Hayi khona usiza nya nesibhekane nalo. Kuningi ukubhekana nomusi. Kunento ebuhlungu bantu abami, ukubhekana nomusi ongene kuwo uNkulunkulu engekho. Yo, ibhlungu. Eninistoti nina manje kakhulu nabafana before nithatha ingane zethu niyayibheka ukuthi ziphase standard bani. Bheka amafiga, nibheka amakhalas yonke lento. Hey, hallelujah. Mingafundanga nje ingane ngahlisa le phansi. Umidakhanyana nje basobhi ngahlisa le phansi ngoba uthanda ukuhlala neBlackberry. Sabonela abantwana ni stoti. Raba phakanyiswayo ni stoti nishesheni babo weye nina. Yebo ukuthi yes. Abafanelana. Wobani abafanelana. Ingakho lokukhonza kwabantu abakuthi ezinto ababheka ukuthi ubani osenhlizweni yakho uyangibona na. Ensiwathi waba nezinto ukholwa uyehle emandleni. Baningi abaswele lesa sikhathi kusaphakanyiswa neWitbank. Kusaphakanyiswa ubebethulisa abantu besifazana ubuthaphu ngale ngezikhathi zokubakhala bathathelwa amasoka noma amadoda. Ngamnyikizisa ngathi sesikhethe uthini uthi hey awazi impela lento lezo abafundisi sezwe abafundisi ngathi bangilungisa ngoba iyahela labantu abakhala lapha abanye bayakuthuliswa yithi. Ifese sefundisa lithi mina ngenze isivumelwano namehlo ami ngimbheka kanjani umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uma kuphuma iletha kumfundisi iya kuyena iyathandaza insizwa but kufaka iapplication lokho uthi iyaphasa noma ayiphasi angazi awushelanga style ngasese walibala kuyigudlisa kule ntombi wayibuza noma ingekho ukuthi uyephi ubuya nina sikubona ngenkonzweni namhlanje. Uyaphila kodwa akusumsebenzi wensizwa kubuza intombi ukuthi iyaphila noma ayiphili. Akusimsebenzi wensizwa uqalaza ngale marogweni ungasaqedi. Akusimsebenzi wentombi uqalaze insizweni ungasaqedi. Egulayo eyenza njalo. Eseyihlabekile. Hallelujah. Amen. Bakhalelane ema toilet na. Bathathelwe. Hey, niyakwazi lokuthiwa angijoli even nangomoya. Bangakha bangajoli ngomoya phakathi kwenu. Abangenazinto uhamba ukhomba imizwa uhamba ngetekisi ucabanga uhamba la ngetekisi khomba umuze ngizakwakho umzonje nobani. And naloyo bani loyo wababuthakathaka yini bafana bami enisibulalela abantu abethu.
akubane kuqashule phela oyedwa phakathi kwenu makukhona osobanjwe ebuthakatha ke sondela kuwe musuku umvumela qina manje isithembiso ube insizwa hey madoda ngoba uzasibulalela lo mphefumulo haleluya bekusanga mfana wami ngoba ngiyakwazi ukuthi awucasuki asimelane nezinto ezizosifaka enkingeni egcineni bekuphakanyiswa izolo la silindele into emnandi ukuthandaza kuphela asilindelanga kuvela amazwi asinax kini nibasha even nabadala baphakanyiswa abantu sebemile sekulapha nasuyalinganisa I mean this I mean that mine how bani how ungena ngoba insizwa esizwe uNkulunkulu umshado uvela enkosini why uNkulunkulu uzokunika umuntu wenhliziyo haleluya Amen. and once wathola umuntu wenhliziyo yawuhlala kamnandi lakho nizawuphila kamnandi kungenamali niphile mnandi and noma ngakuthiwa imali ayikho niyawuphila mnandi izibe khona ngenxa yokuphila kahle kuNkulunkulu yo ayithi uNkulunkulu akanibona ayikuthi akanazi uyanibona futhi uyanazi khona benza ngathi bayalala futhi bangijabulisa la ngathi bayalala ngoba aqosho ukuthi zingena kahle lezi zinto thatha ofanele wena nizokhahlelana yo and nina abantu besibama niyahlupha omnye uzakhiphe ngesihloko athi vele nje angibona insizwa kwi level yami la hey haleluya hamba ke ndodakazi uyofuna lengaphandle abakuyi level yakho suyaqala uyakhotha ukhotha abaphuma la babuya nezinto babuye namadoda uzusho ukuthi nangi nje wabuya naye bheka sewukholwa kahle ngajazeki nilandela umfundisi asifune umfundisi obuya ngaphandle leto yo-ofremba le mayibhlungu ngoba masekaqala afakaza oganwe kahle athi ngibonga uNkulunkulu owaphinde wangipha uzibanibanyana wami nikhona na Amen. ngibonga uNkulunkulu ngathi inkosi yathi uyahlabeka wena lo mlandele ngaphandle uyaqala ubheka wena uthi kanti wena wangilanda njani hle ukuhamba udabulaphe kuyahlupha uyazi intombi ezihamba umhlanga indaba yomhlanga siyayiyeka ngoba nayo iphinde ibe into efika ngoba ubutsotsi buningi obenzakala lapha kodwa nje intombi ngesinto ehamba umhlanga igcina isigana one kuqhosha uyise nikhona abazali bakhe thina kakhulu thina amadoda siyaqhoma mhla igana ngikhipha intombi nto kodwa ke deep down enhliziyweni yami ngibaba ngithi hey abe intombi awazi angithi umnikazi wendaba oyintombi nto uyaqhoma aqhoshe ngumntombi bakhamikisa emzi ya nikhona abantu abami kungamekisi isalukwazi emzini kodwa kumikiswa intombi
and ngibokwazi ukuthi uNkulunkulu uhlale ezivumelaneni ahlale esimilweni sakho isimilo sakho isona esizokwakhela umuzi angithi lesasikhathi lesiya sakudala bekuthi uma intombi igana ngizozwa ngayo mase kujekile uma intombi igana umfana wayendlalelwa ogogo omama amashidi abathile bala imndenini badlale la embhedeni shide limhlophe angithi niyakwazi lokho mase angithi niyakwazi angithi badlale la eshidini eyilana khona nezingane ezincane haleluya nibasapha abantwana abancane kakhulu child ministry ingakuphi kanti ihlala kuphi kusho ukuthi abancane This on my show. Bakwenza ishiti ne manidlala leshiti bayazi abantu abadala ukuthi ba expecteni la kusasa. Andithi bafundi andithi sibani bayazi abantu abadala ukuthi la ba expecteni kusasa ho uma lento egadwe la ingatholakalanga yaphuma insizwe yesibayeni lapha boboza indishi ithwale ekhanda lo mntwana ubizwa ngokuthiwa uhlazisa ubani uyise vele ungihlazisile ngoba noma kanjani uzobuya imbiko yokuthi asitholanga ntombi usilethele isalikazi la lesasikhathi ke kwezinye indawo wawubekwa egumeni niyalazi iguma ngithi uthathwa ufake egumeni la kuphisa utshwala buphuzwe babhema amapipi abantu abadala bakhwehlele makafuna ukuyokhafula umuntu uza la igumeni lekhehla lifela ikhafula ofuna ukukhafula endlula zokhafulela lentombi la kodwa isizathu sihlazisile sekunenkomo ekuzofuna sibele emva ngenxa yakho endihlazo lesigodi lithwale uyihlo sithini manje bangakhi abangena emshadweni ngobutsotsi bayiphase mafoni mahle mabi kodwa ke phone asingayicali bakithi umuntu onenkinga ngeze sivumelana namehlo ami sifuna umuntu ozoba indoda la athwala iduku makabe indoda ngoba ibhanji marube indoda manje izinto zakho mfana wami bayindoda ehamba noNkulunkulu vulani 7 verse 1 Ncwadi yeZaga omunye angithintele kuJoshua 23 Joshua 23 verse 11 Chapter 7 verse 1 yes Ndotsana yami ubokhumbula emavi ami my God ugcine imiyalo yami engcondweni yakho hallelujah uthi nomunye Ndodana yami, gcina amazwi ami, uzibekele imiyalo yami. Gcina imiyalo yami uphile, nomthetho wami njengenhlamvu yeso lakho. gcina ini umyalo wami ndotsana yami umyalo wami uhlala enhliziyweni yakho njengani ngenhlamvu yeso lakho
Votsakati yami gcina ini imiyalo yami. Uyigcine ngaphakathi uyilondoloze njengenhlavu yeso. Ayikho into esensitive njengehlavu yeso lomuntu. Wathi njengempama umsikazi umuntu wakhona kudala iso livale lavula. Gcina lemiyalo njengenhlavu yeso lakho. Oh, bantu abahle. Hallelujah. Ngezinto into ngabe ngiyikhuluma lapha ngibathe ngibheka ngale kuthanda kungalungi kahle. Kodwa ke bathe isithombe. Hallelujah. Awuthi ngigwema manje sibalile enye into. Iyawulunga ngelinye ilanga ukuze singagcini sibe ngabantu okungazi ukuthi siyethuka abanye babaphathwe amahlobo. Kodwa khona bekufanele sikhulume sikubeke ubani. Bafowethu ngegama lika Jesu. Msane kuchwensana. Hallelujah. Amen. Msane kwenza njani? Ngina bazalwane engibaziko babili bathathu ebebekade bebasha abangahambile kahle endleleni yokukholwa. Bebahle besifundisa abanye bagcina sebangabafundisi sakholwa ngenxa yabo futhi abanye. Hallelujah. Then baliphambanisa izwi lenkosi. Bashumayela into ibageja nabo ngasemuva. Ngisho khona la kunento esayidiscover ngoba uNkulunkulu akalali endleleni akakhohlwa futhi. Sidiscover ama firstborn wabo mhla sebeshada ke. Ayimark ebhlungu kuze kube namhlanje. Badala nabantwana kodwa abakwazi kwenza next. Bazale abantwana abaxhwalile. And ukuzala ingane ikhubazeke. Impilo ebuhlungu. Izimili islave nigeza. Intombi izibendala igezwa. Yenza lo kancane negijimisa nemix esibhedlela. Ohleli nani eceleni kwenu owakhelane nani abe usiza dabukwethu kodwa kwakhala nyonini isishayo sika baba ebusheni bakhe. Incwadi kaExodus ithi awuyikuliphatha ngeze igama likaNkulunkulu. Musuqina ekhwayeni kanti uyazi ukuthi awuhambi kahle. Baqina abanye baze bokuqina ngisho nesidlo senkosi basidle bazazi ukuthi abahambi kahle. Ngina bazalwane abadlula ku5 abadle isidlo senkosi ngesibindi. Akusesibazalwane. Sengabantu abasonto ebandleni. Dark or blue siya ku black sema isidlo senkosi. Mawuzosidla uqinisela wazi ukuthi awuphelela. Sewenzela ukuthi nginganaba ngibona abazalwane. Ninganaba ngibona abazalwane. Waqinisela. Uthi omunye kungcono ukubaleka okungcono. Ngabona nje ukuthi ngathi kudlisile zenkosi mangidlela iziluku avela adle phansi. Angabi khona lapho kulonda. Abantu banishone ayibambeke sama zobuya sakabona ukuthi no. Hayi angilungise ngiphelele. Sekunokusidla ngenxa yokubheka abanye abakhozi bakho ukuthi ngani nakube khona la. Sokushaya. Injalo ke nalempilo yokukhola. Waqala nje wayidevelopela. Iza kubamba lapha ku 500 kilometers. Ngci? Uthole umuntu osebenza kahle na usebenza kahle kodwa ningazi ukuthi nenzani.
thina la endlini kaNkulunkulu asiganani ngokuthi ubani unefika, ngokuthi ubani usebenza kuphi, uphase standard bani, ubuya phesheya, akazange nje wehlwe na ugrade 12 lo. Kusifikele Dlamini kusibambe la. Kwaleke noma uNkulunkulu sekakukhombile ukuthi inanga ofanele wena. Babathi uyabheka ngizokhona ukuphila impilo ephilwa obaba uDlamini la. Ngeke ngize ngikhona. Ngoba thina sisuke sibheke lapha ukuthi obani baphila kanje oba yo okay kuhle kubheka abantu abaphila kahle emshadweni kodwa kuye ngokuthi bangene njani kulo mshado lo. Eyethi imshado ingane zami isekelwa uNkulunkulu, isekelwa ukufunda. Bakhona babonako abaphila kahle ngenxa ukuthi bafundile and uyazi kancane ukuthi abahambanga kahle kodwa basaphila kahle. Siyeza isikhathi ngcono nabangazange bakholwa sekunokuthi bangaqala ngokukholwa bese bamhlambalaza uNkulunkulu endleleni base baphila kahle. Ayihambi kanjalo. Shisa iduku lapho. Haleluya. Amen. Ukuqala kokuhlakanipha kungukusaba uNkulunkulu. Ndodana yami gcina izwi. Ngithe nibheke kuphi kodwa egcineni. Ngicela ningifundele masinyane. Uverse 11. Ugcine lapha ya. U15. Funda. Felisisani ukuba nimthande uJehova uNkulunkulu wenu ngokuba uma nibuyela emuva ninamathela ensalini yalezo zizwe zona lezi ezisele phakathi kwenu niganiselani Funda. niganiselani nazo ningene kuzo nazo kini. Qhubeka. Yazini nokwazi ukuthi uJehova uNkulunkulu akasayi kuzixosha lezo zizwe phakathi kwenu. Kepha zoba lugibe. Cha. Lutho. Ngisho kuthiwa ubufunda nayo isikolo. Ube uvela umazi elungile from esikolweni. Ungena phi nokulunga kwakhe? Inhliziyo yakhe eyakho na. Iyona yakho. Abanye ingakho ba discover sebabhangwa sebenziwa isithembu. Wena ubizwe komama mkhulu. Salubonga nje ethi awuxoshwanga. Ngoba vele na wangena reverse, wangena ngaphandle komshunqiselo wasezulwini. Guys, la ngaphandle akumnandi. Kuyabanda. Kubuhlungu futhi. Baningi nabahalela ukunuwisa nebantu abasha endleleni. Both sides. Sizwe nje lengathi yageza limhloshanyana leyibhasobhe. Nesihibe kini nekalivasi Yeah. ezinhlangothini zenu nameva emehlweni enu nize nibhubhe kulelizwe elihle. Hayi. Beka lapho ndodakazi. Ngakho caphelisisani ukuthi nithanze simakade uNkulunkulu wenu. Into yokuqala nje. Qhubeka. Kodwa naningajika nitayelanise nensali yaletive lesesasele emkhathini wenu niphindze nithathelane bafati nato
nitihlanganise nato nibovele nathi ukuthi simakathe uNkulunkulu wena angeke asaticosha letivembi kwenu esikhundleni saloko tiyawuba dingibe nabo sochaka kini netinswebhu emihlane yenu nemanyeva emehlweni enu nize libhubhe niphelele kule live lelihle simakathe uNkulunkulu wenu laniphe lona. Haleluya. Amen. Ngiyakhumbula iculo esasimcula kudala sithi hey mntu omusha hey wena hey wena hey wena. Yabona Thanlazi. Nithi kingeyi wena kanti mina benithi mina. Haleluya. Nakho okunye okubuye kusishaye back bazalwane okungekho right. Abanye babheka opartner baba ukuthi abekho la bagcine babavuse esontweni nikhona ngoba bakhona nabanye abasathanda ukuvakashela amasonto benza ngazuthi bayokhonza kanti babuka nezinsizwenyana zakhona ngapha kuvama ngapha kubafundisi bastronganyana bafundisi alethi bafundisi. Amen. Anginideleli bantu bami kodwa nje lo mkhuba siyeke siwubone usehlele lapha emkhondo ifakazi intombi inhle yakhonza mnandi khonza mnandi yasesishaya ngesagile esiphundo kwaqhamuka kwathiwa izolotsholwa sathiwa baphambana amehlo abafundisi ukuthi izolotsholwa seyiphakanyiswe nini Jesu and yasiphatha kabi lengane ngoba yasixabanisa nabazali bayo vele siyaxabana nabazali bakho nababuthakathaka or bangakholwa hawu iyalotsholwa njani manje insizwa yasesontweni esindisiwe lethi iBhayibheli lento oyenzayo ngenxa yokurasha izinto onganikwanga zona ukuziphaphela elinye ilanga sizaba inkalvasi sibe ngameva empilweni yakho. Yashada lengane yashada salivala ibandla sathi lapha anilibeki unyawo vele siyalivala ibandla aliyi lapha kwaba khona ukwahlukana bangena lamanye amasekhetha abanye abantu abashabayo wayayekwe wayikwashada kwasalalana ngabantu bayathanda ukukhulumela izinto ezingafune bona ezizogcina zinixabanise noNkulunkulu nina umusuhambile uyoshada le ngaphandle masontweni wokwazi umelene noNkulunkulu esifundisweni sakhe asilethe ebandleni nina nezingazuthi umshado ila kufike kubeka sempela ndaba khona ila ufika uhlona pass up be careful ngavumi kusondela umuntu wesifazane eceleni kwakho ungasekwenze njani baleka Joseph wabaleka ubusha buyabalekwa nabo ngajatshulisa ukunconywa hazamuhle nobuso namehle China wasala kasala ngimhlela abazali bami mina hle awubheke nezinto zokubambelela ezabazali bami ezakho mawulapha ekamelweni ukhumula uyibuke kahle mntanami ezakho uswaye ubheke ngapha nangapha ceda umbathe kahle uhambe ngafisa ukukhangisa ngakho ngafisi ukuthi okay ngigqoke ingubo ezinde okay udonsa into empintsha boyinhle iveza kuwena no ayiphathe kahle manje enkosini basekhona abasindisiwe dlamini abakhonze nabathanda ukushare ize sindisiwe mara athanda ukusonywa kusho njalo ngesiswazi
Khanda nje ngathi bangathi khala makhwela nje ucela inamba. Cha khona kusuke kufekile asingakhohlisana. Bophilayo boqonde phezulu. Ay my God. Akasijabulele lezo zinto lezo. No. Sanqoba ngomthandazo. Hallelujah. Ngazaleka kabi enkosini. Ngazalwa angazi ngahlala how many months ePitritif ngiqeda kuzalwa. Ngahamba ngawuhlala eSekunda. Nakhona ngangahlala kakhulu futhi and ngeshwa lami kwakungcono ePitritif la ngangizalwa khona eSekunda ngafika vele kunenkinga ekhona kwi leadership. Ngenye indlela asisitholanga kahle isifundo esiphelele ekuzalweni kwethu. Hallelujah. For angithi mina masinya ngaba se full Christ futhi la ngahlala khona impilo yami yonke khona ngafica nakhona isimo se leadership yakhona sixeka kakhulu vele nje hayi kwakufana nokuthi hayi ngingedwa e full Christ. uNkulunkulu wangisiza ngaba nebhadi kwasindiswa abantu abasha ngihamba nabo baze bangisola abanye abantu bathi hey manje kanjani le ntombi wenzenjani hayi kwathola lathi no ngiyayiphilela uNkulunkulu ungisizile nakulolu hlangothi lo kunento eyangenza nginqobe kakhulu ngiphila eFull Christ nabantu abasha kuze kube manje khona ibandla lapha ngasizwa ifocus nikhona bazalwane ngoba angaqeqebula umuzi la aqeqebule uNkosi la aqeqebule ubani kodwa uma ungakwazi wena ukuziyela emthandazweni ube nefocus ngeke uzudabule uthanda noma ungathandi. Hallelujah. Ngaqala ukuhamba intaba eFull Christ ngayifundisa ngaba ne target ukuthi ngifuna nayinto nayi enkosini. Hayibo nikhona angithi ngalesikhathi ufocusa uthi ngifuna ukuthi enkosini hayi indaba zomshado umshado ungawuthandazeli umshado yazizela umshado kufanele kube yiwona ophazamisa ifocus yakho ngoba phela kunabo mama abanye babe baphazame endleleni hey Nkosi abantu abantu senikhulile kufuneka sithandaze phela uNkulunkulu amana akuvula amehlo man avula amehlo ani avula amehlo enhlupheko akubizele emshadweni uyoqala uthalusiza wehluleka kuzihambela umusha nakho ke yangisiza ifocus ukuthi ngidinga lokho ingakho kwathi khona abantu abasha abesifazane eceleni kwami kwafana ukuthi abekho. Hey hallelujah. Isizathu ngifocuse into ethile ukufocusa into ethile enkosini ukwenza ukuthi ungene more ekukholweni kholo yakhe yaqina ngalesikhathi une target yento ethi anikhona kodwa bangathi akuzwakala. Hey hallelujah. Ube insizwe yake nje uthi yazini ngifuna ukuthenga imoto ye1,000,000 ayi akuzwakala abanye bazawucabanga ngenye indlela ngifuna ukwakha umuzi i10 rooms angisho ukuthi kufuneni lokho ngisho itarget yento ethi angifuna ukuthenga inkomo ukuthi nisizwe likhona lamakhaya ngifuna ukuthenga inkomo at least ngithi ngina 35 ngibe ngina 10 wenkomo ube naleyo target uthandaze ulwele lokho ngisho kuthiwa kuqhamuka intombi izozibika kuwe ngekuyizwe because une target akuzwakala kuqhamuka inkonzo yomshado izwa kuwe angekuyizwe because une target wena kunento oyifunayo ingakho uyakwazi nokuraha lento izongiphazamisa endleleni but mangena target umuntu omusha hayi ngiyakutshela wena hamba uhlahla amehlo ubheka yonke le ndawo la ungasizakala khona uzazi ufuna ukubamba lapha nalapha hayi awudabuli singakubona uthwele iduku sicabanga ukuthi ayichayazi yayinhle intombi izimhlophe kanti igigele inkinga ekhaya akhambi kahle ziyabuya
silapha nje sekukhona bakhala kuthe izolo bathathele. Hey. Hey. Alnyanya losula izolo limcasulela. Senibheke nakuma social network ukuthi iSwaziland hey futhi ngiyambonga uNkulunkulu mina. Ngiyacabanga ukuthi abafundisi bayabonga. Haleluya. Siyayithanda into eyenzeka izolo. Ya njengabafundisi nje hayi impela sibona ngathi singamsika hayi nazo hayi sithubeka futhi nasashada sothanda kanti labantu abashini hey haleluya thandaze abantu abasha bakhole kahle bakhule Jehova mbulisa into mazambuleka kodwa okukhulu akubhekwe phezulu more especially kulezi insuku lezi sibizelwe emaphakadeni embusweni wenkosi sibizele ezweni eliyisicefe sanibona bazalwane niyavuma bangisho so lisi angithi waqala ukukhuluma ngombuso bayisicefe hey ngoba lento lesiyayizwe yona sesibheke ama benefit wayo njengoba sikhona nje la sizuzayo yasilimaza lento leyo MC sozawuqala usondele manje ake nifunde izwi lokugcina chapter 8 verse lika 4 lidala ke niyalazi le incwadi eyihlabelele sezihlabelele bese niyawavala amabhayibheli wethu Uvumo lwaNkulunkulu nesifuni semuntu sihloko ngesihloko. yeah Pho umuntu abeyini ke kuthi ungadzimade ukukhumbule nendvodzana yemuntu beyini ke kuthi ungadzimade uyinakekele. Osiyabo Uyini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinake na nendodana yomuntu ukuba uyinake na wanenza waba phanhlana kukaNkulunkulu wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi wamenza wabanjani wamenza waba ngaphansi kukaNkulunkulu wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi ngithe vulani nguphi umthetho wakho Songs of Songs Ihubo hayi Psalms not Psalms Songs of Solomon Ngizama ukubaleka la awufunde inkosi Ngiyanilala madodakazi yaseJerusalema Awuso. ningalivusi uthando futhi ningalunyakatisi luze lutivule lilonke hayi mayisibeka kahle siswati Hallelujah Incwadi kaTimotheo ithi khuthalela ukuziveza kuNkulunkulu uthembekile khuthalela ukuziveza bo brother uthembekile angithi hey khuthalela kwenza njani uziveza ubo brother uthembekile lapha ngemuva bathi yebo ukuthalela ukuziveza oh sister uthembekile hallelujah yebo
Khuthalela ukuziveza eyintombini uthembekile man. Uphika usithembiso yedwa. Khuthalela ukuziveza kuNkulunkulu uthembekile. Ningazenile nje nibanginsizwa bakithi. Ingakasho lutho kini. Ndubane nje nibanga intombi ukuthathelwe unhlahla intombi. Khuthalela ukuziveza kuNkulunkulu uthembekile. Sisebenze esihle esingenamahloni. Esifundisa ngathi sesigani umonile uDlamini ufundisa kanjani izolo la. Uyabona ukuthi seganiwe akakhathalele kuthenjwa. Waqeda wendlulile lapho niyamgiva nimgive ukhuluma into kaNkulunkulu njengoba injalo. And insizwa kufanele ibe njalo. Akhathalele kuthenjwa ne. Beke izwi kaNkulunkulu. Hluba indlube ekhasini. Uthwele linganyakazisa uthando lilalele. Baza bathi abaningaye emabhishi ngale South Africa niyobuka abantu bahambe engcono bese elithi elami kodwa ngoba nalapha kithi sebayihambela ngcono abantu awu shem seyikuwe le asisayithini eThekwini kuthiwa singalokothi nakuthiwa nje isikolo sihamba siyahiya istaff siyahamba kodwa ke thina vela sihambi nezistaff bakwethu nikhona mosibantu abami laba sebenza ngcono hayi khamba nezistaff man hayi ayikhona hayi man anizama indlela zokugwema umdala umusa ungani ayikhona aniphatheni kahle man uzangiphatha kahle banyakazisa uthando luyihlalele asubona umuntu osifazane egeza noma enzana or endlini yangasese sewulibele ukushaya ema-S angasapheli kahle masebenzekele wathi one look bheka le uklineke inqondo yakho nithini bantu besimame niyababuka abantu besilisa abanobudlaba bahambe bekhama behamba seyimini imoto sokumili yakhama sowuzuswaya naye nabona wadlanga ufuna ukubonani usubonile bese wenza njani qalala kwengqondweni yakho siyasiklina izinto ezingekho right kanjalo nama-TV ethu ama-YouTube engena kuwona ja ukuyolala hey good night ja kuyongena engutsheni solapha engutsheni laphayana uthi kuyosa ufile wena uzibulale lapha engutsheni YouTube ingozi kakhulu futhi cela data how Facebook ngifuna ama-data mama ngifuna ukucontacta yazi kunesifundo kanti lutho ufuna ukuyosibulala khuthalela kuvela enkosini uthembekile ningalinyakazisa uthando lilalele kuthi abalivusa abanye suyasazi silenda ukuthi siphethe hayi mani nina abantwana buya yesibani